Babukeli sisajabule kusenjalo bafowethu sijatshuliswa ukuthi bakhona abantu abamthanda usiqiniseko siyabona yonke into inkonzo yakhe ihamba kahle asijabule kodwa kubhlungu bafowethu sijabule ngoba sihlangene namhlanje mfowethu sihlangene kubhlungu awusithatha usibeke namhlanje usiqiniseko bengihleze ninayi TikTok awusithatha usibeke ngibingelela babukeli akukho engathi ngiyakuphawula njengamanje niyazi ke balabukeli baka TikTok ukuthi uMvelase bengihlezi ngihleni naye engingakusho nje ukuthi ahambe kahle uMvelase noma uTikTok ungeke usafana nakuqala kunzima kakhulu ukuthi samukele kodwa sokwamukela ngoba bese kufika isikhathi uNkulunkulu besevumile kube engavumeli bezamsindisa isiqiniseko angazi akukhulumeki kodwa nje babukeli ngithi alale kahle uMvelase alale ngokuthula umoya wethu nathi uthola ukuthula ngiyabonga Madoyaza ngicabanga ukuthi bafowethu kubhlungu mfowethu manje siyabona seniyacasha ngisho ukucasha ngenxa ukuthi nenze into yenu yahamba kahle yayinhle ukuthi seniyakusaba ukuthi nikhulume ungathini futhi ngalona ngingakusho nje ukuthi abalandeli beze nenyeke nami engiqala ukuyibona izolo ukuthi sekuyacasha futhi sekufanele sithenga ama mask siyifihle ukuthi hayi sesiyacasha ke nasesilandela umthandeni sesizoyifihla bavukeli siyabonga kakhulu bafethu intokazi le ibisondelena kakhulu nosiqiniseko uma ufika ku TikTok bunge ungamfici uMadoyaza uyazi ukuthi mfethu uma ukhona usiqiniseko ukhona uMadoyaza uma ukhona uMadoyaza ukhona usiqiniseko iyona intokazi ebehleze nayo le siyathoba kakhulu isikhathi siyabonga.